Oh,
bazalwane ngiyiphilela inkosi nabazalwane ngiyabaphilela. Ngibongisomando sigciniwe kwase kwafika lolu suku ukuba asivuse sonke singakaboni ukungasiphazamisa ekuthenini le nkonzo mhlambe ihluleke. Ngisho ukuthi nje ngaleli thuba ngicela ukuthi-ke nonke nikhona ngaphakathi kwendawo ngithi welcome home. Ngicela nizizwe nisekhaya ngoba kuhle ukuhlangana kwabangcwele uma bemoya munye. Okukhulu kulabo bonke ngicela ukuthi sibambisaneni kuko konke okuzoyenzakala, kungabi yikho ozibona ukuthi-ke ningowaphandle. Bantwana bakwethu, ngaphandle kokuchitha isikhathi, nami nje ngithi umoya oyingcwele ukuthi babekhona ngaphakathi kwendawo konke okwenzakalayo usihambele phambili ukuba usihole usibonise ukuba sichube ngayiphi indlela. Engikuthandayo futhi ukuthi ngempela ekubambisaneni kwethu konke yingakho sizokwayenza ukuthi kwenzeke lolu suku luphumeleleke. Nami ngiyabonga. Amen.
Amen, bazalwane.
Amen. Sibonge nebandla lonke lelicethu kuyena. Amen bazalwane. Ngicela sibashayele izandla bazalwane. Amen bazalwane. Siyabonga Nkosana nebishop lethu selungenile. Shayani izandla bazalwane. Ngizocela ukuba Mabuza noma umholi senior pastor Mabuza losuka eSwazini. Amen bazalwane. Asezoza phambili ukuzivulela inkonzo ngomthandazo. Amen bazalwane. Ngicela asasondela simphele iculo. Ngiyabonga umphathi nohlelo. Ngibonge Archbishop uBabulomali akahambi yedwa ngapha nomakhe. Ngibonge lokukhona ngaphakathi endlini nemlungu bazalwane. Amen. Ngibonga nje bazalwane Nkosi yami utholana lethuba ephakathi endlini. Sisabathelele ukukhonda. Ngiyaphila nje bazalwane ngoba uzosipho. Ngiyaphila bazalwane angiphili ngoba ngente kahle. Kodwa ke kumusa uNkulunkulu besifisa ilanga ukuthi sonke besifika kulo sipone. Kodwa ke kube kumusa uNkulunkulu ukuthi sithe silibone lela lamuhla. Thola ke makubekeni. Uthi ke Jesu ngelilanga bafuthi bakhe buyani nigeze tinyawo. Uthi ke Petro hayi nakanye Nkosi ngeke sekwendeke lokho. Uthi wena ungageza tinyawo tami. Uthi ke Jesu uyathanda ukuthi
kusho ukuthini lokugezela inyawo. Akuziwe lomunye kodwa nje kudinga ukugezela inyawo. Uthi Jesu uma ngabe awunakugezwa ngemile inyawo ukuthi ababethe budlelwane embusweni wababa. Phethe-ke abethenza kakhulu ukuthi abe nomunye wemadodana aNkulunkulu mhlaba sekembulwa. Uthi-ke Petro nasayifisise kahle indzaba Nkosi ungasamgezi tinyawo todwa akube tinyawo nenhloko netandla ngoba maningi emabala langcolisa umoya wami kuthula-ke ngimakubekile. Silapha nje bazama nesibuthele sitokumkhonda uNkulunkulu siyamkhonda uNkulunkulu sifuna ukuthi uNkulunkulu ekugcineni emagama madodana kaPitu newethu atholakale akhona. Akube kulona lokho bazama athi ngekhathi kube ukuthi hayi mina nami sengilomsebenzi wami Jesu. Ngiyabonga ke leli thuba bazalwane. Ngicela ke ukuthi njengoba bashipo umphathi uhlelo ngiyaxolisa kulo simane nje sikhombise emakhanda sisho ukufunda inkonzo ngomthandazo. Siyabonga
isikhathi asisekho. Amen bazalwane. Ngiyanizwa nithi isikhathi sisekhona kodwa sisekho. Amen bazalwane. Selishonile. Amen bazalwane. Ngalesikhathi bazalwane sizocela u-Archbishop wethu ubaba uNjani asukume Nkosi yami simsukumiseni Archbishop. Amen bazalwane. Azosipha izwi. Amen bazalwane. Uyawuthi nje endlulise izwi. Amen bazalwane. Ngoba umsebenzi bazalwane asicone usemningi. Amen bazalwane. Mawungabuka uNkulunkulu ngendlela asithande ngayo itafula malinje. Amen bazalwane. Ngicela semphinde nibashayele izandla bazalwane. Ngoba like lathi iBhayibheli umsebenzi mningi kodwa izisebenzi zincane. Kodwa kithi kwehlukile. Amen bazalwane. Izisebenzi ziningi. Amen bazalwane. Ngicela bazalwane kulesikhathi nginikeze nje uMabunjane u3 minutes ukuthi asukume asiphe le izwi azosinikeza lona sizokhona ukuqhubeka le program.
Jesu Kristu umama ngiyabingelela kwinkonzo ebaluleke kangaka inkonzo ye-ordination. Kahle kahle i-ordination baMnumalo ayicali la esogwini. That is why izwi laNkulunkulu lizothi ngakwazi useyihlwile. Meaning i-ordination uNkulunkulu ucala ungakaveli on earth azi ukuthi yena uzo-ordayina ubani kuphi. Then indaba isala lapha kwaMahlangu ku-Efesu malithi izwi laNkulunkulu uNkulunkulu omisa abathize ebandleni. uNkulunkulu omisa abathize ebandleni bese yazibala igama ngegama. Lapho kwaMahlangu asiyizwa i-promotion ivela. Meaning uNkulunkulu mangimise umvangeli ama-stay as umvangeli. uNkulunkulu mangimise as apostle ama-stay as apostle. Asitholi promotion lapho kwaMahlangu. So ibanga le-ordination is very important ukuthi you must obey and go by the rules and regulations the position uNkulunkulu akumise kuyo. Amen mathandana. Nami bengahlelanga lutho ukuthi ngizolalela namhlanje. Kodwa uNkulunkulu kusho ukuthi uthandile ukuthi mangikhulume ngoba befanele ngiqale lenkonzweni ngathi kumama usisendla. Ngifuna ukulalela izwi. Manje la kuba pastor abaordainwayo namhlanje. I would like to emphasize la uma uFaro emisa uJosefa eGibhithe. Lithi izwi laNkulunkulu uFaro uyamisa uJosefa ukuthi aphathe a certain department. Kodwa uFaro kunamaza wakhuluma kuJosefa uthi kepha mina ngiyoba mkhulu kunawe. Kusho ukuthi ngamagama akuthi ngoba namhlanje seninikeze umsebenzi ebandleni laseBeauty nina senimkhulu noNxumalo ombekile. Kepha mina ngiyoba mkhulu kunawe. So kusho ukuthi ngamagama as ubekwa kwi-position so crucial yokuba upastor yokuthi unakekele izimvu unakekele ibandla. Ngibonga ukuthi mangibheka la etafuleni abantu abazoordainwa are young pastors. That means igazi lapho lisagijima abogogo nabomkhulu angeke bahlale bangatholi isidlo senkosi balinde Good Friday. The young pastors will go any day, any time, because it is their duty to make sure that izimvu zikaNkulunkulu ziyanakekela. Asizwe ukuthi masizodeniwe izwi lithini kithi. Hallelujah. Sizothola the book of Timothy chapter 4, second book of Timothy, isahloko 4, sizofunda ku verse 17. Isihloko sithi uTimotheo ucelwa ukuba afike kuPaul. Hallelujah. Verse 17. Kodwa inkosi yangimela, yangipha amandla ukuba intshumayelo ipheleliswe ngami. Nabezizwe bonke bezwe ngase ngikhululwa emlonyeni wengonyama. Amen. Today ibandla laseBeauty intshumayelo kaBaba uNkulunkulu must ipheleliswe ngokukhuluma kwenu pastor. The purpose yokuthi ngixoxe namhlanje ukuthi singahambisi izindaba ku WhatsApp, singahambisi indaba ku Facebook, kodwa ukuze intshumayelo kaBaba uNkulunkulu ipheleliswe ngayo. That is the purpose. Ukuthi intshumayelo kaBaba uNkulunkulu ipheleliswe. And ngithanda lapha eqaleni lithi ngase ngiconsulta. You must always consult with your leader la wabukhona. Ukuze kwi-leadership yakho ungabikho conflict of interest. Uma leader ithi this direction, now you use position wrongly and go to the other direction. You consult, literally intshumayelo izophelelisa, then uzosindwa emlonyeni wengonyama. It is because why there is ukukhulunywa kanje bakuNxumalo. It is because yaziwa the day you say uyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, it's even worse when manje usuthatha iposition to lead. Then i-attacks kaSathane nazo ziningi. And ama-attacks kaSathane
alingene ipower onikweyo. That means you can be against usathane by your performance. So leadership yonke bekwayo ke ngayikhuluma le ndaba sengihlala phansi ngi-quote scripture ukuthi we need babamahlangu abantu angeke baphele to be a leader siphela ebandleni. You must be a leader, at the same time you must be a manager. You must lead and you must manage. Ngoba uzolida kuphela ungamanage ibandla senyamalala. Uma uzomanage unga-lead nebandla angeke lihambe kahle. You must have both nyamalala. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Izwi selifundiwe. Ngicela shayeleni umholi izandla bazalwane. Siyathoba ababishop. Siyathoba molwami kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kuloko leseka senzele kona namhlanje. Amen bazalwane. Siyibonga nabaholi labaqeda ukungena bazalwane. Phasi eSwazini. Amen bazalwane. Ngicela sibashayelele izandla bazalwane. Bathi umuzo omuhle umuzo ohanjelwayo. Amen bazalwane. Namhlanje kusifundisile kwasibonisa ukuthi abantu noma bengatshelanga ukuthi bayaphilela la ngaphandle bayaphilela. Amen bazalwane. Ngoba ukuphilelwa akusikona lesikhathi sibambana sagana estradini. Ubona la udinga khona usizo bavele. Amen bazalwane. Ngicela sibashayelele izandla bazalwane. Sizochobeka ke bazalwane nohlelo lwethu. Namhlanje cishe iphika zethu zesifike zonke. Amen bazalwane. Ngicela ukunamukela bazalwane Nkosi yami. Ngicela ukunamukela nonke ngomusa kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngalesikhathi lesi bazalwane ngizonikeza uApostoli Mazibuko. Amen bazalwane. Asukuma ngicela simshayelele ihlombe bazalwane. Ngicela kungabi nedisorder bazalwane lapho. Simeke sure ukuthi konke kwethu sifocus ngapha. Amen bazalwane. Ngicela simshayelele izandla sasukuma bazalwane. To His Eminence, President Bishop Baba Amado, to His Eminence Dr.
uxhumano ngiyamthanda nje grace and peace wonke ama-bishops. Grace and peace to you, sir, His Honorable Bishop. Ngicela nje ukukhuluma namazwi bese ngihlala phansi. Angikwazi ukukhuluma kodwa ngicela ukukhuluma namazwi. Baba, sinegama la elithi consecrated. Sinegama elithi consecrated means to set apart, ukuhlukaniswa. Now, ukube ngikwazi ukukhuluma babuNcumane, ngihlusha ivesi elithi baningi ababizwe, many are called. Sonke siyabizwa njengoba sifela sibiziwe. Akekho ongabizwanga athi uhlezi iphuthe ngibingelele nabantu egameni lenkosi. Amen. Now, bese lithi few are chosen. Ngamanye amazwi babuNcumane sesibiziwe sonke bese kuba khona laba abakhethwayo. Mara inkinga yethu kule insuku sinabantu abanga-understand ukuthi uyabizwa awuzizeli. Bese kuba khona i-chaos endlini kaNkulunkulu because kunabantu ngalesi unikezwa umbona ngale bantu God's vision. Bese kuba khona othi kahle kahle angeke aze angihlule nami ngizokwenza into le ungamlandeli umuntu onganawo umbono. Jesus. And leader engekho nombono i-dangerous. Ubuholi ongakaze aholwe uyinkinga. Sinambula nje abandleni because sibeka abantu ngenxa yeservice ukuthi dala khona besiyakuvukela njengotshwala sisi ubulawa i-heart attack because ubeka umuntu ongekho fit nongabizwanga. Nihlukaniselwe umsebenzi kaNkulunkulu. Baba, asinalo igama elithi umfundisi, sinegama elithi shepherd. Sekuhlala phansi. Igama elithi umfundisi asinalo, ngaqala ngiyothi iBhayibheli asinalo. Sinegama elithi shepherd, umelusi. Yes. Sijahela ukuyosenga singakazinikezi ukudla, asazinikezi emadlelweni mara simusenga ubisi sizokhipha igazi ngoba asizifidanga. Peter uyalithanda na? Peter uyalithanda na? Fit akathi live uthi fit akathi bahole ukuthi badlise umhlambi wami. Number 2, Baba sishawa ukuthi kule insuku impilo engcwele njengabaholi ayikho. That is true. Amen. Bathi bheka into engishoyo. Ayayala ngishoyo mabheki ukuthi ngihamba kanjani. Baba sine kunevesi athi uNkulunkulu Adam, you shall produce after your own kind. Into yiyo. Oh. Ingakathi khetha amadoda Moses. So wakhethile amadoda. Sengiyaqeda bathebuli. Bese uthatha umoya kuwe. Manje sinabantu abanganawo umoya wakho. Sinabantu abangananhliziyo yakho masuku. Ingakho basephuka nje abananhliziyo yakho. Ngoba uthathile wathi angizami ukuthi itafula lami ngokuthi libe lihle kanti uhamba ngempilo. Ingakho si-admithwe ibhedlela nje ngoba kunabantu abangasabo umbono wakho. Umuntu ongasiwo umbono wakho uzovukela kusiwo umbono wakho and akafithi embonweni wakho. Abe ngithi ngiyakuzama nje ukuthi ayazi ukuthi dala khona la akafithi embonweni wakho. Sengihlala phansi, Timothy my son, always Kumalo, ukhona baka-addressa uTimothy, uthi Timothy my son. Asinawo amadodana today because wonke umuntu oyindodana
uJesu usho njalo. Sengihamba uJesu usho njalo. Mara abantu laba Jamil sasa wote uJamil ungawethu uJamil ungawethu siyamthanda uJamil baba Kristu mhlazane besusa isitulo abasahlangani ukuthi uJamil asifuni bakuthe ubona ngesitulo besiyawa abantu labasebenza nje uvigilant basonga yokugcina uyangishaya umfundisi othi tinjani shuthi sibizwe lenkosi shuthi lapho phela sikhuluma hayi wena akakala ngathi Timothy study to show yourself approved study niyafunda izi niyaliseshwa izi study as a matter of God study Shuthi umayikona ngasibeka isandla isihlathini hamba esikoleni ufunda iBhayibheli abanye bawenza ama-exegesis nje empini omunye angasinikeze nje the homiletics ayayazi omunye angasinikeze i-background of the scripture because angayazi le nto numalo abafunda abantu esibaholayo hambe esikoleni bayafunda umoya ukhona mara hambe yofunda gcina hambe yofunda baba bafunde bashona esikoleni mina angithandaza khona anginankinga noma ungaluzi ukuthi uyasha mara siqala ekutheni number 1 uzweni uSamuel waba yinkinga baba walala manje yes bakhuluma why ufundisa sabathi ngcobe uNkulunkulu angakhulumanga nawe sengihamba ngoba kanjani uNkulunkulu because uNkulunkulu uconfirma into ekhona kulo mholi akubeke kuye hayi Samuel yaliziphingo uSamuel yaliziphingo sengathi uSamuel yaliziphingo mara akagijimela uNkulunkulu ngoba nginenkinga yabantu abathi angizange kumfumana njengoba ngibone ngize angizange kumfumana njengoba ngibuze ngize kuNkulunkulu hamba futhi uNkulunkulu ushiye la ngoba umalo ozofundisa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani uyinkinga umuntu akazange kuwe uSamuel ugijime ku-Eli inkinga ukuthi lamasons wethu abagijima kuwe umbona naye sekathi back to what in the back of the yard ministries uyayikala back of the yard ministries ayikala back of the yard ministries ngoba uthe uyamkhombisa wathi hayi mfundisi manje ungasideli isitoko lapho ungasideli isitoko ngenxa ukuthi uqeda isitoko wathi uyamkhuza wathi kungcono ngiqala back of the ministries ayikho into ezoba nesibusiso uma ubabakhe engangizange isibusiso njoba kanja sengihamba bathi njoba nja yebo mama nabathi bathi kanjani bancane yebo mama basaza ihlupha laba sisi kushuthi asabakushani kushuthi yanjani ngakuthathe mina bengomfundisa nokuthi ngjowa kanjani nabathi akuzani theleni Shina bezomthandaza ukuthi kuphekwa njebo mama ungamohlakaniphile uyayithandazela le ndoda ungayihona umbuso kaNkulunkulu because ziningi izinto ngachaza ukufaka khona ngachaza ukuthi isheki lakho liyashintsha thandazela indoda yakhe thandazela njengoba lathi bonke abayithandayo sibo bonke abazithi ngizomhola mara take it of doctrine kaphela isifundiso osifundisayo kaphela isifundiso osifundisayo semgrina nje uNkulunkulu anisize ngiyacela nje mawubona ukuthi baholi lapha phansi shamas na ubona ukuthi ukhathele ukuholwa yilo baba sukuma uze naye uhlele naye phansi ukuncuma sengikhathele sengiright singani bese ngirelease khululo bese uyahamba nesibusiso so that nakusasa kunabantu abashawa izinto ayikhavani ayikho kunabantu abashawa izinto kumele ngabazi bashaye ngoba ikhavani ayikho noma ngathiwa netesa liyana esikoleni mara kunento eninayo kunezinto abantwana abadala zakuyise khona bangenza ukuthi kunendoda ekumele zishayile ndoda zingafiki kuwe
lendoda. God bless you.
Uyamangalisa-ke. Uyamangalisa. Baba wethu ingcwele ngena nathi kule ndawo. Hallelujah. Hallelujah. Siyanemukela bazalwane lenicethe ukungena. Ngicela sibashayele izandla. Ngibuyele emuva bazalwane. Nkosi yami umpostoli uqeda ukuhlala phansi. Amen bazalwane. Ngicela simnikezeni ihlombe bazalwane. Bazwile mkhulu. Bazwile mholi. Okuhle engikwazi ukuthi uyabazi. Bazwile mkhulwane. Nkosi yami siyaqhubeka bazalwane isikhathi asisekho ngakithi. Ngalesikhathi lesibazalwane ngizosukumisa uArchbishop Masuku from Swaziland. Ngicela simnikezeni izandla bazalwane. Kodwa ngaphambi kokuthi ngimnikeze loyo 3 minutes Uyalalelwa usomandla noma isimo noma isimo singavumi uyalalelwa uyalalelwa usomandla noma isimo singavumi noma isimo singavumi uyalalelwa uyalalelwa somandla Hallelujah.
ukhuluma nawe ngisho noma isimo singavumi noma isimo uyalalelwa usemandabangeleluya wenza walale wenyuka intaba iMoriya ngoba elalela uNkulunkulu okungizwisa ubuhlungu nokungijabulisayo kunginika ithemba kwakuyindodana yokuqala yokugcina lavuma nayo walalela wathatha wahamba sanibona awungavumi indaba yakho mbingelele Archbishop Lady Ange mbingelele my brother Chief Arch mbingelele leadership yonke my father ngiyabingelela leadership yonke bomama ngiyabingelela ngikwazi ukunganibingeleli egameni likaJesu itafula ngiyibingelele mbingelele ibandla lonke namabandla onke amen igama lami ngingumntwana kaNkulunkulu ngiyengisho lokho my brother mangizokhuluma ngisho ukuthi ngake ngaba isimoshi awu amen ngivela ngaba nje kuthula amabese manje ngake ngaba isimoshi kodwa uNkulunkulu wase uyangihawukela angihambi ke ngedwa ngihamba nonkosikazi wakho isibutubuthu sesibatha batha ukhulumile omunye ubaba lela besikhona wathi angidinga umkhomba ngiyabona ubese uthathisa ukuthi ivunule kanjani le ndoda bese uyabuka ukuthi lo munye uvunule kanjani awu amen ngihamba nona Bhembe sibuya khona eSwatini siphasa lo mhlobo ke la ndlela indlela yonke solo nje siphasa lo mhlobo lapha kumathebula awu amen uthula manje semandleni suka ke bandleni leGod Praisers Youth Ministries akusimgcoba inumber plate akusikho praisers leyo ngene ezulwini okuyongena ezulwini ibandla likaNkulunkulu ithe mangithola lesimemo ngasemukela bayifaka ngathi ngiyafisa ukuba namagama engingawasho bangakathathi esandleni sakho esibeke uNkulunkulu nalabo bazosebenza nabo awu amen ngingumfanyana nje bazalwane omncane olayilele nalo ngilela zikhona zonke izinto bafowethu ngangihlabelela kamnandi angithi mangihlabelela kungena abangaphandle babe ngaphakathi ngahlabelela ngingakasindiswa kodwa uNkulunkulu wangisiza ngoba wangibamba ngingakaqali ukuhlubuka abanye abantu ukuhlubuka bakunderstand my father my brother ukuhlubuka uNkulunkulu kodwa ukuhlukana kwamabandla ukuthi nje umsebenzi wami umuntu makangakahlubuki uNkulunkulu ngiyangathi ebandleni last week eGod Praisers ngathi ngiyazi ukuhlungu makungaphuma umuntu ngithi ngiyahamba endleleni ngimkhanda sasesportini kodwa ngiyawujabula mangikhanda umuntu asendlini yaNkulunkulu ukuthi yiliphi akhonza uNkulunkulu ngoba mhlawumbe uhluke ukuthi isandla sikagcina mhlawumbe asikabe sefanele ukuthi besithuba la kuyaphambili kodwa izwi alikhulumile ngilizwile ngiqhubeka ngalo leadership
Sike sakhuluma nabanye abazalwane ngesathi le nkonzo yokumholi bathi bona ilikhulu ngathi mina ngiyasho ngoba kunezinto ekumele uzibuke ukuthi lezi zimfanele lezi azimfanelanga. Angikwazi ukulifundisa ngoba uvuka leli mhlawumbe elingelinye abazolisebenzisa 1 Timothy 3 ukuthi umuntu ofuna ukuba umbonisi kumele abe kanjani. Sanibonani ba liyakhuluma lelo ngoba ngizothi ngiyalifunda uthola ukuthi bakuncoma lo sengihamba ngcono ngibuke wena Zwide uthola ukuthi sengihamba mhlawumbe sengiphuma ngeback door mangathi ngiyalikhuluma ngoba masemabandleni kuningi esikwenzayo sometimes isifukamela uthula mabe sebandleni njengoba abantu abadala banoNkulunkulu babonile kufanele bekumele ukuthi baholikazi nizazi ukuthi ningoba hayi ukuzazi kwepride kodwa ukuzazi umuntu omukele uNkulunkulu. Mangithi uyalalelwa uNkulunkulu noma isimo singavumi kukhona la kubiza khona umholi uthi uhleli kube nezinto bona yabona nana sengiyedeleleka kodwa ubize ukuthi wenze njani umlalele mawedwa ukhula wami uhlelo ubona ukuthi yabona manje ubaba la so bayamiyusa bathi kumele nenze njani umlalele uNkulunkulu. Ay Zwide ukuhola abantu kufana nokuhola izimvu uziphithiye nezimbuzi. Sanibona awuhola abantu kufana nokuphithiya izimvu nezimbuzi. Ngicela kubekisa ngale mfuyo emini imbuzi mayidla ukhula wami ayithuli la ithi idla ibimemeza kunabazalwana abayizimbuzi abafana nezimbuzi. Imvu ayubamba umsila Zwide angazi noma ukuthi asize siphungudele imvu mayidla ayubamba umsila kodwa makusentabene kude kuhlangene nawe ukude awukwazi ukuhlukanisa futhi awukwazi ukuzwa umsindo ngoba unjani ukude kodwa mawusondela nentaba ezidla kuyo uyaqala uyezwa ukuthi ayimbuzi ngoba idla yenza njani bamsindo yini bedingeka bomama abazothina ngabe bayibona ukuthi imbuzi bangayiphenduli. Zwide kusuke kwahlupha le ndaba yayizolo kubuya zonke lezi zinto zayizolo uthula mabe sebandleni angisiye nomuntu oyathanda ukubambelela kodwa mangithi uyalalelwa usomandla nesimo singavumi ugula ulele phansi kumele umenze njani uNkulunkulu umlalele njengoba umuntu omdala athethe lesinqumo sokuthi ake ngikhulume lokho kubahle asazani kahle Zwide kodwa njengoba uzobaphakamisa bakhona abanamoya wokuvukela noma bangakutshela kunabantu Zwide lothi mawushumayela bahambe bayothatha umyalezo ngaphandle kwabanye abaholi abangezwani nayo babezwe ngcono abangaphandle kunawe wena wazala ngamoya. Then imiyela ngeke ukukhuluma umpostoli ngengathi ngiyilana asikabambani nangabe uzwa ukuthi leadership ka-chief Zwide ake ngikhulume nawe nguthathe njengebandla le-God's Vision nangabe uzwa ukuthi leadership ka-chief ayikakufanele live in peace. Ngicela ukufunda uhluphile ubaba yana uyikhulumile le ndaba ngoba ungafika ukuthi yemshado kana isiyo nayo umshado yabo bonke abaholi nabaholi yabafana kuthula mabese bandlela angeke kube mude uFesu sahluko 4
verse 1. Ngakho mina ngisiboshwa enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho, hayi ngentando yabantu, ngokubizwa enabizwa, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezela, ngokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya nesibopho sobuthula. Amen. Sanibona baba. Amapress kuyekini. Hallelujah. Sanibona baba. Masithi uyalalelwa usomandla noma isimo singavumi. Ukhona la kufuna khona. Ukhona la kufuna khona uyincenge. Uzomngcwaba umzalwane lona 6 months angayisontweni. Ngiholo. Ngoba kwaziwa ukuthi ukhona ubani? Enogcina ngokuyinikela. Wahamba. Kodwa mase kubuya kuthi uhambile kumele wenze njani? Hamba umngcwaba. Ulalela uNkulunkulu noma isimo siyani? Ngabalingisi. Leadership. Uthi umpostoli ngobaba uNcumalo awukwazi ukuthuka kuNcumalo uyothatha izifundiso zabanye abantu. Ake ngikhulume ngogcina, awukwazi ukusuka la uyothatha izifundiso kumasuku esiwazini kwecubaba. Angazi noma ngizokhuluma kabili sengihlala phansi izwide. Ngiyaxolisana ngabe bakhona labo bazalwane. Ngiye nginake nawuhleli phansi ukhuluma nabantu cancer abantu. Ukhona la kufika khona kuthiwe mina umama usicabanisile ngithe ngicela itiye endlini. Umama mkhokhele isikhuluma nawe. Lokusho ukuthi unolwazi lonke ngoKristu. Kuvela ugcina shumayela ku-TV. Athi ugcina thatha iglasi yamanzi sesiyathandaza. Athi ubaba mama ngicela itiye. Athi umama ngicela ungibekezelele baba. Sekayathandaza. Khulumeni ngomkhokhelo umama umholi. Lokusho ukuthi akamethemba ufakuwa kwakhe oyini ongumholi, akamethemba ufakuwa kwakhe wakamoya owuzwide kalanga. Athi ngicela ungilinde nje 5 minutes baba ngithathe na iglasi nami ugcina ku-TV. Uthi angithathe iglasi ngithela amanzi. So uyathandaza. Athi ubaba zwidi. Athi ubaba ngicela itiye mama. Athelwa amanzi. Bese athi wabambe ngesencele nangabe sowathela kusho ugcina akambona lo bamba iTV. Athi bamba iTV. Ebazalwane uyalalelwa uNkulunkulu noma isimo singavumi. Na ungamethemba umyeni wakho oseduze kwakhe manje. Awukwazi vele ukumethemba ubaba ohola umyeni wakho. Conflict lenene icala komama. Wakhuluma umunye izolo wathi usathane makazozuza ubaba ungena kubani? Umama. Hayi. Ngisusene epetitive sikole ngimlanzele epetitive fulani ngishiye khona. Uthula mabese bandlela. Mawufunda uFirst Timothy khona la kafika athi khona ubaba na ufuna kuba umbonisi ufuna indaba ekahle. Khona la kafika athi khona malube inkosikazi wayebo. Sengisho lo msikade. Yebo. Awu amen. Athakamele ube indoda ethanda utshwala. Shumela ndani ivangelo onke malanga uphuza utshwala. Onke malanga uyashumayela wena mawufika endlini uthi sengiphethwe ikhanda sengithinte na uthatha ugwayi kaphela. Onke malanga mawune challenge nonkosikazi wakho athi nje hayi akuvumi namuhla ngoba into yabo mama uyaphuma wena uyifuna ngaphandle. Uyabuya uzoshumayela indaba. Onke malanga uma mama ngangiphendulanga kahle
yakhe ngoba adijele usathane awukwazi ukuguqa phasi uthandaze kodwa uyaphuma uyoqoqela intombazana umama okhuluma ihlazo lakhe umama ukhokhela okhuluma ihlazo lakhe ebafanele so wendlulile ke kumantombazana nabanye omama ebafanele ngoba afuna bamzwele akakwazi ukuyikhona le ndlela angakaguquki kanti lebandla liyadelela zibhekalanga yabadelela abaholi nabaholikazi ngiyazi ukuthi umkholo khona basemnyama sengibambezelele kakhulu kodwa nebandla njengoba namhla kuzokwenziwa nomsebenzi bazalwane ibandla like lifuna ukuthi lingobani anikhonzi nathi ngoba nisenzela ama-favors nangabe nje kuneqiniso ngizokutshela kona ukuthi yekela utshwala ngizokutshela nje ukuthi yekela utshwala awukwazi ukuba umhlabeleli uphuza utshwala unika ugwayi bayasoprana siyavuma but uyabazi baze bawu-4 phakathi ebandleni bese uthi asingatshela iqiniso hayi khulumani baholo ningagede asikwazi ukugeda ngoba sifuna amabandla i-beauty akenqalelele gama beauty of Christ ubuhle benkosi uyafika uzofaka idropheni emnyama masithi sitshela iqiniso uyahiyisela uyakhuluma sizokutshela iqiniso njengoba uzobagcoba amaholo kwamele ukhulume ini iqiniso bahambe bayekele ikantini yamafriji sengisho abaholi baholikazi bayekele ugwayi ngoba liyanuka masekuhlatshelelwa bishop liyanuka ugwayi ungagegi noma ngawubhesa kanganani lo khuluma iqiniso labazokusondela kona yabona umuntu okhuluma iqiniso zwide bancane abantu abakuthandayo because ukhuluma into enjani ukhanda umhobe eshumayela kodwa emotweni kunemqombothi mama nohlubo ukuhamba ma ungafuna ukungizwa ngikhuluma ini awukwazi ukuhlabelelela uNkulunkulu but impilo yakhe awuyiphili awukwazi ukuma epulpit ushumayele uthi uNkulunkulu uyamazi ukuthethe down ungelutho kodwa awumkhonzi umkhonza ngeindebe zomlomo angimane ngikhokhele ukholo lombiyele ngizwidi ngithi zwidi kuyangehlula ngicela kuqhubeka nanayinto nayo kunalele into zwide engisaba ukuyikhuluma ngoba sithi sila sibambe i-altari ngokuthi i-altari yami uNkulunkulu uyise indodana umoya ongcwele ngoba ngifuna ibandla libe likhulu bese ngiyahamba ngiyolanda kodwa umholo ungigcobile ungibekile ngilandela ukuthi ngifuna kuba ngaphezulu kwakho before kuzongena nenkonzo ngingenile ngakuphela lonke ihholo lelo ukuthi mawungena bangakuzwa kodwa bezwelile simbonana baholi ngiyaxolisa kodwa akekho engimaziyo yabona umuntu engimazi la sibutubutu sana sanibonani bazalwane angizanga ngokubi ngizothi nje nangabe kungavumi noma ngabe akuphointile ubaba vuma uthi baba ngiyaxolisa ngisafuna ngiyozifuna ngiyaxolisa ngisafuna ngiyokwenza njani umama umelana namantombazane ebandleni ngoba avusela ubaba akakwazi ukuyikhona le ndlela ngoba lamantombazane akakhona izinto azenzayo zwide enzela ukuthi umama benze njani balimala athi make fika kuzwide ahleka akhokhela umhlati wena ngala akakukhulumisi umama lapho uphakama endlulele ehholo sisekutheni nje bazalwane le ndlela eniyithathayo sengihlala phansi le ndlela eniyithathayo idinga umuntu onokukholwa o-understand ukukholwa kokuthi mangithi ngiyakholwa ngenzani yini ukukholwa ukukholwa kusikele ukukholwa
u-archbishop akesemva kwami kodwa phambili kuhamba umsebenzi. Njengoba nizothatha igama asithatheni igama sizibeke ngemuva bese kuhamba umsebenzi phambili. Umsebenzi uyawukhulunyelwa. Awukwazi ukubanisela uba kuzwide ngokuthi ngasuka phi naye namhla uzokwenza nje kodwa yenza umsebenzi. Bandla lenkosi ngiyamthanda futhi ningamzondi. Qiniso kumele silikhulume kuyisikhathi noma kunesizo. Nxa sihlaselwa yimpi kaSathaneka sihlaselwa yimpi Zotasha
Inklisiona Jesu,